mfakhwele lo sikubhuka 16 bullet ukuvuna ugatsha kuyabathusa abaningi ukuvuna konogatsha umhamba uma lapho uya khona hayi ufika lapho uya khona yithi abashovu benkani inkane kazuphela ngoba nalabo esimbatha nabo basazala insizwe lona muntu dokotela uthakipha isibeletho kumfazi hayi man musho manje siyaphuma sisigawini manje lapho khona ayosina khona umakoti ongenayo la ekhaya njengoba kade evunywa la ekhaya waqhoyiswa wanikezwa nezibhomo kwahlatshwa nezimbuzi zemvubu wavunywa waphiwa nendlakuhle manje siyesigcawini lo kuyophelela khona ukuthi usewumfazi la ekhaya kakhwela uphelela musho yilapho kumthimba kaDlamini ozofika ubone khona ukuthi cha abasahlangene naye usewumfazi la ekhaya akasahlangene naye useyofika ngoba naku ukuthi cha mhlawumbe uyocela impupha kudliwe kodwa mekuukuthi kunezinto abamdinga kuzona nathi kunezinto asemdinga kuzona abasavumelekile nje ukuthi bamthinte yayilapho lokho khona icala lakhe sigcawini asazi ukuthi sikuphi isigcawu asazosikhombisa umnomzana